webhuti wami into enzeke ejele. Yazi umuntu omnyama uyenza into ongayazi. Yabo labo thulitha bodrink abafika nomama besilethele abafowethu besizosibheka. Ibona abajika labo thulitha kugawe utshwala. Ngabazi kugaya kanjani utshwala ejele. Yabo lamawindi asejele ngoba lingaka iwindi lasejele mangaka amawindi akhona kunoma ngathi ukhipha ikhanda ngeliphunga. Kodwa uthola ukuthi la sekubekwe lezi igubhu ziboshwe ngentambo ziyalenga zithe ziyoshiswa ilanga kuyavutshelwa uvubela utshwala. Lo tshwala mase mvubele uzobuyisa ubeke lapho phuzu. Abutholi wena lo tshwala. Phuzwa laba abantu abaningi asibalo utshwala. Mase bedakwe lo butshwala ongabazi. Ingoma ozoyishaya wena lapha besini. Yabo nje kuyikhwendi ziyasha. Yasina. Badakiwe. Basinisa wonke umuntu ongenze lula. Ngenkani. Hayi bhuti wami kona kuyenzeka. Thola usunkosikazi. Umfice nje umfowethu umazi impela nihlala naye umfice nangu impela hayi uyishayi ayiningi la. Ya ayinwa lapha. Ya ayinwa nje. Ayinela enye indoda. Umkayo.